Hai Bagi. Siyabonga. Hayi bo, kunje umbhemu ukuhamba kahle. Zithini wacabanga kangaka? Ithini into vele? Ithini indaba yakho? Khathazwa yini kangaka? Inkunzi yombhema angisakwazi uvelaphi ungithola nje ngikweminye imicabango mnganami konakele ndoda Ngileke bhuti wami ake ngisondele ngeke ngizwe le ndaba yakho ithina ngeke ngibeke nalesikhwama la ngoba ngathi ijule kakhulu yona le nkinga obhekene nayo. bava Eyakayise. kwenzekeni inhlekelele yabazi kwenzekeni lapha Iza naye. buka kuchazele kwenzakaleni Ibhamu immese. pokofona shoti Hayibo. Ngokuhamba nje isikhashana nje abafana sebeyazenzela la.